uma ulipima awuhlabeka bili kabili awuhlabeka thathu bese uyale ukusishila bese ushona phansi uma ulipima awuhlabeka bili kabili awuhlabeka thathu bese uyale ukusishila bese ushona phansi uma ulijongo awuhlabeka bili kabili awuhlabeka thathu bese uyale ukusishila bese ushona phansi uma ulidinga awuhlabeka bili kabili awuhlabeka thathu bese uyale ukusishila bese ushona phansi uma uliphinda awuhlabeka bili kabili awuhlabeka thathu bese uyale ukusishila bese ushona phansi uma ulijonga awuhlabeka bili kabili awuhlabeka thathu bese uyale ukusishila bese ushona phansi
besubhekale ukuzishi besukuzishi besushona phansi uma uliphi awuhlabe kabili awuhlabe kathathu besubhekale ukuzishi besukuzishi besushona phansi uma ulijonga awuhlabe kabili awuhlabe kathathu besubhekale ukuzishi besushona phansi besicela ukubonga isicela ukukhulumela ama-family and friends. Sicela ukubonga usuku namhlanje la sisizinhle noSiska libe impumelelo kakhulu. Sicela ukubonga isupport kumama wakhe, abangani, ama-family nomsebenzi wenzeke kakhulu, especially amadoda ebaphelezele ebusuku behamba beyogeza bedinga isupport kakhulu nelentuzana ukuthi baphephe. Siyabonga kakhulu. A special thanks nama gift ababatholile, siyabonga kakhulu. Thank you. Usuku namhlanje nje usuku oluhle kakhulu olubalekile. Siyacabanga ukuthi nje sibahalisela kakhulu uga nozinhle kule event enhle kangaka abakade benayo. Siyabonga nje kakhulu nokubambisana. Ngicela nje ukubonga kakhulu ngokukhethekile uMavara ukuthi manje iqhaza lidlalile libaleke kakhulu. Siyabonga kakhulu Mavara mfowethu. Uyabona ngaphandle kwakho Mavara hayi ayikho yonke ungenelele ngo2 sekumnyama Mavara wathi ngo2. Siyabonga mfowethu 2000 wami nomuntu 2 uMavara ke ukhuluma ngo2000 esingawazi kodwa kahle hle u2. Siyabonga kakhulu. Sicabanga ukuthi khambe kahle kakhulu. This is Mr. Smith. My wife was part of the Memula function that was carried out here today. A lot of work was put into this day. We are grateful for all the friends and family that came through, that participated in this event. I want to especially thank my mother-in-law, Magazitle Noka,
for making this day possible. My wife and her sister Ga. Also for contributing, the community members who made it possible for the event behind the scenes. It was an eventful day. It was the first time I actually experienced something like this. The ladies looked beautiful, the girls that were supporting and dancing. It's a grueling, hot 4 days that they had to go through behind the scenes, but the event in the last day was a success. We're grateful for family and friends that supported the event. Thank you so much. Hi guys. It's Nalaba besukuntonyana mamncane wethu nomamafethu igama lami Ayanda igama lami ngiSitata besiphethe kahle kakhulu sajabula nomama wethu yonke into nje elabandlelani qhubeke nimsupport nibambe njalo nakamera mami ungafika Alright, siyabonga. Khona athina amazwi mhlawumbe nithanda ukwasho kusisi, kosisi lapha. Ngifisela okuhle bebezile bephathe kahle. Yabo sifisela okuhle ukuthi konke abakufisayo It was fabulous. It was awesome. Oh, everything. It was beautiful. Thank you so much. It was a perfect Donyane for me and my sister. Thank you. Oh, what a success, what a beautiful day. Yeah, thank you Mana ngokusigcinela lesiko. Hambe kahle kakhulu, siyabonga kumndeni wabamabaso ngokusupporta and all of our friends. Ayihambe kahle kakhulu, siyabonga. Ukuthi hambe kahle konke. Siyabonga mina ngumamkhulu uphindile nina bomngwane nina bombulaza. Sibonga nina, sibonga nawe uNkulunkulu. Asikiyeki ngaphandle. Yonke into la ekhaya hambe kahle. Ozinhle noGalile bakuzile. Nami ngabafundisa mama wabo. Mina akukho sikubonile yonke into nje ihambe kahle. Siyabonga nina bomkhulu bondaba. Siyacela ukuthi kuqhubekeke kubaphi inhlanhla ke baphi inhlanhla nabakudingayo nathi nizidlulele inhlanhla. Bona. You can't go nangothi sawubona again. Sanibona. Yebo sawubona. Njani? Sibile njani? Khona. Imam yamazi ongathanda ukwadlulisa ngosuku namhlanje. Kumele usuka namhlanje. Siyabonga uGalisa. Uma ubasifundisa ngokwakho. No.